ngiyabingelela njengamanje umgqamisi ngokudabuka ngidaka eBabanango KwaZulu-Natal. Ngiphathele icwecwe lami elisha elihloko esithi Igeja Lisensimini. Iy'ngoma ezimnandi nje engihloko engigabe ngazo njengalena engiqeda kuyidlala njengamanje. Ngithi Igeja Lisensimini, ziningi nje nezothando ezingoma ezakhaya. Ngiyacela ukuba-ke ningixhase ningisapothe ngayo yonke indlela yokusapota umculo ngendlela okuyiyona, ukuze nami kuyokhona ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nginike ukudla kwendlela ngaso sonke isikhathi. Mangabe le ngoma-ke ethi Igeja Lisensimini ngisuke ngikhuluma ukuthi-ke uma uwumuntu uphila emhlabeni kuba nezinto ozenzayo njengami njengoba ngenza umculo nje ngithi Igeja Lisensimini, ngichaza ukuthi sengisensimini manje sengiyalima kahle sengiletha ukudla kwendlela kubantu ngaso sonke isikhathi ngiyohleze ngikhona abantu kusensimini igeja kuyodela uMakhasana yodela-ke siyodela-ke insizwa-ke sinazo la endimeni kaMaskandi, kodwa ngisho ukuthi ngithini, kodwa nje ingoma le ichaza izinto ey'fana nazo lezo. Ingoma ethi mama wami ngiyakubonga ukungikhulisa kwakho, iyo ingoma le ngithe noma mangihleli ngibona ukuthi okay, ngoba abantu abaningi sesikhuliswa omama kakhulukazi, awubaba bethu basheshe beshiye emhlabeni. Imvamisa nje abantu abaningi, imindeni eminingi sikhuliswa abantu besifazane. Iyona khona leyo ngoma njengalethi mama wami ngiyabonga ukungikhulisa kwakho kusukela ngisesemncane, kusukela ngisesesiswini ngaze ngaba indoda. Bese kuba enye futhi ingoma ethi Gabi Gabi Maskandi, lapho-ke ngisuke sengizizwa-ke manje ukuthi hayi sengiphethe lento-ke manje ngiyiphethe kuyona engiyizele la emculweni, ukuthi sengithi Gabi Gabi Maskandi. Uma bengisho nje ngithi Gabi Gabi Maskandi, wonke umuntu uyezwa ukuthi hayi sekukhona lokho-ke manje okukhomba ukuthi cha ngumaskandi impela ngiyinsizwa. Izinto nje ey'fana nalezo ukuthi Gabi Gabi Maskandi awulalele ukuthi yini le mhlawumbe khona ozokuthanda embuphethe la, mhlawumbe khona uzokuchaza into ey'fana nalezo. Ngiyacela-ke ukuthi-ke abaculi bakaMaskandi abasafufusa, ngiyacela nje abesezaya ukuthi ngiyacela ukuthi uma bengene emculweni bengene nje bey'shayela ingoma, bengangeni befune udumo ngabanye abaculi esebekhona, ngoba leyo nto iyawubulala umculo futhi besibulala nanemvelaphi yethu. Kakhulukazi abaculi abasuka endaweni engisondelene nayo njengakoNquthu noBabanango, ngiyafisa ukuba uma befika emculweni befike bezenzele into yabo, bengafiki befune udumo ngabanye, benze nje lento eyenziwe yimi njengomgqamisi. Ngiyafisa impela ukuba abantu abaningi noma ngeke phela umuntu aphile impilo efana nomi, kodwa ngiyafisa ukuthi bethole isibonelo la kimi njengomgqamisi ukuthi into abayenzayo bengafini ukuyenza ngokuncika kumuntu, bezenzele nje beqhamuke nento yabo izothandwa abantu. Uma wenza into enhle ngehlale bengakusupport ezweni. Siyacela-ke nabantu abangabaqashi abahleli bemcimbi, siyacela ukuthi besiqashe izinto ey'fana nalezo, ngoba sizokhona ukuthi nathi umculo wethu sikhona ukuthi abantu abasithandayo nabasisapothayo nabakuthandayo into esiyenzayo bezokhona ukuthi sibona sivela nathi sibalethele ukudla kwendlela ngaso sonke isikhathi la kusuke kudibene khona onke amaciko omculo kaMaskandi. Siyacela ukuba-ke abahleli bemcimbi-ke bonke-ke so sikhona ukuthi sixhumane kahle nabo, bekhona ukuthi besiqashe nama-CD yethu bazokhona ukuthi bewathole ngendlela efanele.